Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Njengokusho kwesintu kesakithi kwaZulu esashiwo ngoyise emkhulu bethu noyise boyise emkhulu bethu abashiya ke siphila ngaso, kunesintu ke sithi akekho sebenze ongaholi. Bephinde ke bethi nalowo mshikashiko wenzayo futhi unomvuzo wawo. Lapha ngikuphathele ke uLungisani Mseleku. uLungisani ke Mseleku okuyena okuthiwa ke wenza ke izimanga ngosuku lweSpring Day la khona abantu babethelana khona ngamanzi ngomhla ka1 kuSeptember kuyona ke kwephezulu inyanga einsukwini nje ke zedlule. Lapho ke khona abantu ke nezingane noma ke izingane emphakathini besithelana ke ngamanzi jabulela ukwamukela ke isama nokuyisikhathi ke sehlobo. Okunakekeleyo ukuthi ke sekunesikhathi la khona abantu ke bephambuka kulesi senzo bethela ke abazidlulelayo noma bethela ke abantu abadala kanti ke endulo babezidlalela nje ke bebodwa abantwana naningamthinti umuntu komdala futhi kongahlali lo mdlalo wenu. uLungisani ke Mseleku kusikhuluma nje kusawona namhlanje udlulile ke emhlabeni. Njengoba ke sikhuluma nje ke lensizwa ke kuthiwa ke yena ke owayekade ke kunomuntu wayelungu lomphakathi owayedlula ngalesikhathi bethelana ke ngamanzi. Amalungu omphakathi ekade ke khona kwenza ke lesi sigameko. Lensizwa ke yathela kowesilisa owayedlula ke bathola ke bethelana ngamanzi ke bedlula bedlala. Yabe ke lensizwa yayedlula yacela ukuthi kulomdlalo wenu bengicela ningangitheli ngamanzi ngicela ukwedlula ngoba ngibheke esikhathini la khona ngiya ku-interview necompany thizeni ogama lawo loyo nsizwa nguSakhele noma nguSakhile Thwala owayegqoke kahle futhi ebonakala kahle ukuthi ke uyaconsa ubheke esikhathini noma kubheke ku-interview. Wacela ukuthi ngicela ukwedlula ngihambe okungenani ningamane ke nisama ukungidlalisa ngalamanzi enu ngesikhathi ke ngibuya ntambama. Lensizwa ke yakwaMasuku okuyena ke osikhuluma ngayo ukuthi kudlulile emhlabeni ke namhlanje kuthi waqhamuka ephethe ke ibhakede watshela ke lensizwa ukuthi ngeke size siswe ngawe wena umdlalo lo siyadlala. Laba kabanye babekade ke bakhuzile umfowethu wala kuthiwa babeka phansi amabhakede bamlalela ngoba ke babel understanda kusizi lwakho ekade ke ebhekene ke nalo. Lensizwa yathatha kamanzi ngebhakede yamthela wathi ngeke sidlale nguwe thina uqamba manga awuye ku-interview wena njengoba ke sikhuluma nawe nje ke siyadlala kumdlalo okuthelana ngamanzi. Wabe ke semthela ngamanzi liya kwaThwala yajika yabuyela ke kubo yayoshintsha yabuye emva kwesikhathi nokusolakala ukuthi kwabe sethatha umese wabuya kwaqonda ngqo kulensizwa ke edluleke emhlalebeni ke yakwaMseleku wayigwaza kamanxeba kayisikhombisa. Umphakathi wasama ukubulala kuThwala ngoba ke bemsola ngokuthi ubuleleke lensizwa bakhohlwa ukuthi kwayisekhulumile ukuthi ngibheke ku-interview ngicela ningidedele ngidlule ngihambe. Wamgwaza kamanxeba qedwa wabaleka ngoba esebona ukuthi umphakathi ufuna ukumbulala. Kwase kuba khona ophumele obala ukuthi ke nifuna ukumbulalelani lo muntu ngoba ke uchazile isimo sakhe ukuthi njengoba egqokile econsa nje kubheka ku-interview kodwa ke lo azange azamlalela wabeke semlimaza noma wabeke semthela ngamanzi. Nithini ngomsebenzi wakhe asewuluzile njengoba engasakhona ukuya ku-interview. Lensizwa yabeke singenisa kwesibhedlela yabeke siyadlula osukwini ke lo namhlanje le yakwaThwala yabeke sizinikele emaphoyiseni yawuchaza ukuthi ke nembala uMseleku ugwazwe kweyima amanxeba kayisikhombisa ngoba engiphuthiseleke nge-interview ebengikade ke ngibheke kuyona wabeke seyaboshwa. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.